Angithi uthengiya ku send cash. Yes, ungayipress but mama uqala uyibuke. Ngizokutshela mama sekufanele uyipress. Meqala ucheck uR lo ama reversal cause senze reversal. Usend cash ukhona uR on error pointed back into your right hand side. Yebo. Uzoklikha yona ke leyo R cause yama reversal. Uzoklikha ku R izokuvezela itolo phezulu eqala ngo Capitec uyayibona itolo. Manaki. Sengiyibonile. Yes, uyayibona itolo. Klikha ngezansi ke ku continue ubona ucontinue lo blue. Awukho continue lana kuveza ukuthi kumele ngifake amount and press 4 digits. Amount should ngisa straight ku amount because the reference number is active. Uzoklikha lapha ku amount ke lapho khona amount 43,000. Yes. Ngifake malini? Ubhala 1500 total amount yakhe sekreversela yona it's 1500. Okay. Nangezansi yabona ngezansi lapho khona create form. Nakhona uzobhala 1500. Okay. Okay, as verify ke sise ku amount ubhale 1500 nge. Yebo, nangezansi ubhala 1500. Yebo. Okay, uzopress send ke lo ngezansi ubhale ngoblue uzosend your request izothi answer your remote pin for the amount that has to be sent back. Iyayifuna ngise remote pin. Then click la kule spaces lapha story bhalo remote pin ufake remote pin yakho silently le ungene ngayo then upress uconfirm uzobona ireference number phezulu eqala ngo C ungibizele yona ngiyiactivate. Lalela kwebhuti ke. Lalela. Yes, ngilalela mama. Uhlezi babamba bhuti wami uyangizwana? Yes. Kwagumede ufike ukugcina. Yes. Lento oyishoyo ngiyayazi. Yes. I've worked ebank mina. Lento oyishoyo ngiyayazi bhuti wami uyezwana? Uyobabamba ugcina ulimi lakho ayilashelela bhuti ngifuna uqamba manga uyezwana? Ulimi lakho lashelela nje ngiyaluza bengifuna uze ufike la. Ufike khona bakuba ngithi phuthuma ngiphuthume emsebenzini. Yebo mama lalela mama uyazi ukuthi akwena wonke umuntu ohlakaniphile njengawe abanye bayidoma njengoba wena uhlakaniphile ngikugejile namhlanje ngibageji njalo. Yebo uyabona ufike ekugcineni. Njengoba wena kaGumede hayi futhi sikaGumede nihlakaniphile nonke ngiyabaza abantu bakaGumede sengibaqedile. Wena nje oqhaliyasha nje ohlakaniphile nje namhlanje. Ufike ekugcineni ke mina I've not ekugcineni mama ngade ngaqala ngisaqhubeka futhi ngidlulela phambili yabo nje uba sengibone sengigejile ngizodlulela komunye manje. Ngiyozama omunye angifika ngegcineni ngisaqhubeka. Inonise lo mali engane zabantu yangizwa? Hey mama ngikhuluphele ngiyafutheka ngiyachuchuma ngangibona. Inonise and I have your number. I know people who know people. I'll track your number down. I'll get you. Babezama mama good luck kodwa ke lenhlanhla kungitrekheni. Useki ke ngeke uzungithole mina. Nami ngeke uzungithole nje yafanta yodwa. Ngiyazazi igebengu. Ngiyazazi igebengu mina. Hayi nalo 1800 uzonawo futhi uqamba amanga akho manje. Luthi khona imali kada yabona ngathi uqala uCapitec owokuqala mana ngutshela. Khona 500 ngizigezana. Man ikhona imali ngangobaba. Malini ungibizela imali ekhona lapha? No, ile mali kade ngubizela yona vele. 1800 kaphezulu 500 ngezansi. Yebo. Sengenza ama calculation ngibotha namalini. Imali yakho according to mine incane kakhulu mama. Kodwa ngubambile mina namhlanje okungenzeka ukuthi and I'll tell people ukuthi lento yenzayo namhlanje. Mama khohlwa ilokho mama ngeke ukusize ngalutho lokho uyasebenza yini? Ngiyasebenza mina I work for department so ngeke uzungilokhuzane mina I know people who know people and will track it down. I know people who know people akusizi ngalutho nje ngokuzamaya. Hamba uyonya ngikutshele ngikutshele ukuthi nginye mama indaba ngangifisela inhlanhla kodwa seyindle emnyama sonke ngoba phela kungifisela inhlanhla. One nje akekho umuntu oyislima. Anifuna ukusiqasha ngiqede nisebenza nodwa ngiqede nithi asamsonya. Akekho ngoba phela sidle sonyana amanzi. Inyani wona amanzi akuthi vele nikusebenza ngokudla amagazi abantu. Ngisanifuna nje nani usiqasha. Ngeke niqashe ngoba nizigebengu. Ufuna ngiyothatha imoto khona uzongidubula amaphoyisa. Akudubula amaphoyisa ufa ngoba vele islim. Akekho umuntu ongavumeli ukuthi Musoxabana nami ngisaxabana nawe sikhulile abantu abakhulile. Okay bhuti amwaba sibonga. Ngoba wena ngokagumede. Waye wakwazi wagumede sinazo igebengu. Awasekhaya usesoma umdala wena manje angazi la kungifika. Lalela ngikutshele baba. Imali yakaMagumzi. Lalela ngikutshele baba.
Ngilalele mama. Akekho umuntu ohlakaniphile ekhanda ongasebenzi ongafoni lo 81 then bese kuthiwa uCapitec. Lalela wemama yabo kube le nto ayingisebenzeli ngabe kade ngayiyeka kwathiwa ngisho ukuthiwa mase ngikuthethe ngesikhathi esingakanani ukuba ayingisebenzeli ngoba ngikutshela nje ukuthi laba engibafunayo bakhona and futhi ngizobathola ukuthi nje kuphela vele abantu abanjengawo kade yakuhlangabezana ngiyabazi Hard luck ke ma. Angisathuki yabo. Hard luck. Laba engibafuna bakhona abantu abano 100,000 emabhenki abayidomi. Hard luck ke yezwana. Hard luck. Good awungifisela inhlanhla mama. No, it's not a good luck, it's a hard luck ngoba mina awungitholanga. Akukho zima. Mina uCapitec is the account I only use mengisendela abantu imali abasebenzisa uCapitec. I only use Nedbank mina. Nedbank. Ngisebenzisa Nedbank mina. Uhola ngawo Nedbank. Yebo ngihola ngawo futhi. Khona malini Nedbank njengamanje? Ungangibuza ukuthi ukhona malini Nedbank njengamanje. Wenza lutho vele imali yakho. Hawu sengihlulekile nje. Just unginikeza inhliziyo ebuhlungu ukuthi unemali eningi. Ikhona imali eningi bhuti yezwa. Even my savings akhona maningi. Ifikile ku-20. Ifikile yadlula futhi yaphinda yagamanga mhlambe yazaphinde yakawu3. Awuqambeli mina manje usiqambela wena mawungenamali awunayo akusesidingo sokuthi uqamba manje usemali nayo ungenayo. Angigcini ngoNedbank kuphela yezwa. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. You know Capitec ihlezi sitshela ukuthi ngeke izivukile ifonile ama-clients, ayifonile nje ama-clients but ma-scammers ayaqhubeka nokuqola abantu ngema-calls babafonile bakutshele pressa ini nginike inamba lethi nginike iphini lethi omnike imali yakhambe yonke ebhenki bese uthola tandla enhloko yakhala ukuthi hayibo kanjani and these days bathola abantu labadiwe ngaleti game umuntu play along aluka kwenda slimu loku nawe uqabanga ukuthi udokhona vele kumscammer ngazi ukuthi yakuthemba kanti umuntu akakuthembi abe ngaleso sikhathi umuntu yakurecorda. It's just so sad inkosi yami, it's so sad ukuthi bantu they are trying so hard ukuthi babe nemali baze bascammer ngisho nebantu inkosi yami bascammer bantu baloku babafonela and uma abona umuntu ukuthi yabona ukuthi yakuscammer uvela umswabisi uvela akwate emuntu akwate cabanga akwatela imali yakho bekafuna ukuqola yona and bahlangana nabo shem bantu la hlezi babalenzile umuntu adlale ngawe hour lonke uloku ukhuluma unqanga ukuthi yakuthemba phelelwa ama-minutes. Do comment your thoughts when down on the comment section. I will see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.